Lezi zisebenzi ezikhungathekile zithi naphezu kokuthi le nkampani ingaziholelile izinyanga manje iyenqaba namaphepha eziwadingayo ukuze ziyofuna omunye umsebenzi. Ever since we had an agreement with EPRP to say they'll be giving us a 50% of our basic salary. Unfortunately, for a month of June, we didn't get anything. Now, that's the reason for us to be protesting today, because sifuna ama answers to say, what is it that they are doing for us to get our salaries wethu wangu June. uMelta ohlala eDavidson uthi umastende wakhe omqashisele ngendawo yokuhlala usephelelwa isineke manje. Uthi akukho nje angaluveza yize esesebenzele iDaybreak Foods iminyaka elishumi manje. Ngina 10 years ngisebenza eDaybreak. So since iDaybreak istakile ingayenzi next ayikho into abasenzela yona nayikho basitshela yona. Nononkululeko Buthelezi uthi ke uyabahlonipha kakhulu labo ke abaqome ukubuyela emakhaya beyoqala kabusha impilo okuyinto yena angakwazi nokuyenza. Isengcupheni ke yokudliwa impahla yakhe ayithenge ngesikweletu. Kaloku sine account khona izolo babafikile bathi bazofuna imali, if imali ingekho bathatha impahla. Ohola uhlelo lokuhlengwa kwalenkampani uthi ke bazokhipha istatimende esicacisa ngokuthi selukuphi uhlelo lokuhlengwa kwalenkampani kanye nenqubekela phambili ke odabeni oluthinta izisebenzi.